Dadewethu uyaphila unjani? Ngiyaphila bhuti njani? Hayi ngiyaphila sisi, ngiyabona ukuthi usibhalele la kwisilungisa Country TV. Sithini dadewethu story sakho kwenzakaleni? Bhuti igama lami nguZinhle. Nga Audiphone la ngathola ubhuti ku Facebook oyibiza uSabelo. Nga Audiphone iPhone 13. Mase kubuya ifoni kuzobuya kwi-Android. Nayi bhuti ngiphethe icarton layo leli. Kwi-Android phakathi. Ife nokufi screen. Ngase ngimkhokhele lo bhuti. Ungivulele yona sisi, sicela ungivulele sibone. Bhuti ngamkhokhela ubhuti u4000. Oh, imali engaka? Yebo bhuti. Mase ngimthunga ngathi ubhuti angisakwazi ukumthola. Ngiyamfonela angimtholi. I-Android kodinga kumina nebox le-iPhone. Wena wahlangana kanjani naye lo bhuti? Ubhuti ngamthola ku Facebook. Uba ku Facebook. uSabelo. Manje incingo zakhe akasayibambi Facebook wakho wakublock. Uma ke wezwa nje ukuthi ivoice eyami angani noma useze wakrema nevoice. Uma ke wezwa nje ukuthi yami inamba ezingafani akabe sayibamba ifoni. Wangiblocka WhatsApp wangiblocka na Facebook. Angisamkwazi ukumthola ndawo. Hayi nokhuleka sisi ngoba nje ubhalele isilungisa TV kuleka usizo uzoluthola ufike ekhaya. Ngiyacela kakhulu bhuti ningisize ngoba inkulu kakhulu le mali. Kuleka hayi kuleka. Zethemba ngicela ukuthi ubuyele noZinhle emotweni sorry lo mjida engeke ezexoma sibona sihamba sibaningi sifika futhi noZinhle vukani asambeni somcheka lo mjida la engabe ikhona le ndoda kodwa ngoba nakho newendi livulewe uqo cela uvule bhuti encane sizokhuluma nawe yaphila bhuti buku ngizela namakhamera yoba yini leto niyenza ekseni kahle ayifuseke unyaka mala bhuti mala yini sizoyikhuluma namakhamera mbabe vuka mbabe lo muntu mbabe ehlисimoya bafo ehlисimoya bafo wena Sabela ngithi Sabelo wane ndoyi bafo no Sabelo wane ndweni mfunayo no bafo sifuna uSabelo odayisa ama-iPhone bafo ngithi wena udayisa ama-iPhone yani no bafo ama-iPhone nje kubona uzongqavula nizela namakhamera yini sizokhuluma nizela namakhamera hayi bafo ayikho jabo lethe niyenza no mbambe mbambe no bafo ngamakhamera kahle lethina silungisa iCountry siphuma anda uhlelo uthi silungisa iCountry bafo so no bafo cela ukuthi uphumelela ngaphandle so khona sikhulume kahle bafo mfethu kodwa yini engizoyiphumela phandle ungaphuma sondela ncane vele sasithini bafo vele bafo kodwa lo doda amakhamera amasimba lawo lo doda amakhamera ayangifuna le dubuka wena makushuthi ekseni kanje hayi ushidi lona bafeni wenza ushidi ngempela lona bafeni wenza no Sabelo lalela bhuti no thina siphuma under ilokhu silungisa iCountry TV ne so bafo igama lami uTrailer so bafo ngifuna uconfirm ukuthi wena ngempela odayisa ama-iPhone Imini odayisa ama-iPhone imini odayisa ama-iPhone no bafo la kahle size ngodaba lukaZinhle bafo owathi ngaku-iPhone angazi noma usamkhumbula noma uyamazi noZinhle owathi ngaku-iPhone bafo because vele ngithi ama-iPhone wadayisa online Facebook WhatsApp uyabo uyaposta so bafo bengicela ukuthi ukhumbule ukuthi uZinhle uyamazini noma ukhona uZinhle wakwamdayisela iPhone bafo no wena bafo uTrailer wakhona baningi mina abantu engibadayiselayo baningi oZinhle engibadayisela ama-iPhone nawe oZinhle angisakwazi lutho ngoba baningi abantu engibadayisela no bafo ushuthi wena isitolo wena bafo singamazi umuntu esimdayisela ifoni no bafo ngicabanga ukuthi mhlawumbe le-iPhone uyidayise nje because nathi umuntu osibhalele nje mana bafo baningi yabo nje wayizolo lokukhipha amafoni Phongolo bafo yamazi izinto mana bafo alikho iphasela oke walithumela la kupho oPhongolo iPhone 13 bafa ngazi noma unenkinga yamadla
Madlebe yini angazi noma uzwa indaba ngithe uzidla ngimazi baningi ozidla ngibadesela amafoni ishe izolo bengikhipha amafoni ama-iPhone ahamba khumbula kahle bafo uzinhle wase eKhandova Phongolo bafo mfethu angazi ukuthi ngizothini yena siqeqesha sakhona ngitshele phela lena ukuthi angimina ngibazi yabo mala bafo yazi ngicela ukwenza njani ngicela ukuthi ngivedane ngimlande ngibone ukuthi awukaze ni wakhuluma naye lo muntu hayi mlande ke makuthi ukhona makuthi kanjani hayi ngeke hawu zinhle ngicela ukuthi usondele ngifuna ukumbona ke lo zidlo wakho kuleka umbona ke uyeza lo zidlo wakho mala zinhle mala ubalelani baba sebele ubalelani uthengisa umazinhle wena uthe umazi ubalelani mala zinhle ngithenga i-iPhone kulo muntu Android ngoba usibhalile ngoba usibhalile sizolungisa lo daba sichaza kahle kwenzakaleni umtholephi lo bhuti mhlakanephi kahle nayo lo uzibiza usabelo ubhuti lo uzibiza usabelo ku Facebook nga-order kuyi-iPhone ngoba ngihleze ngibona vele waposta amafoni ubhuti ngimfakele imali mase kubuya sekuzobuya i-Android ife nokufa iscreen uyifaka eboxini ibox le-iPhone ungenza isilima ungamshaya ehlesimoya awuthi ngibuyele le phone adressel ifile ngisho iscreen sathile 4000 wami wonke angisafuna kwafoni leyo angisafuna kwafoni leyo uyadla ifoni le sengifuna imali yami ngifuna imali yami ifoni le uyadla ifoni le parcel bhuti uke walisenda but bafo njengamanje sicela ukuthi ubuyisele uzinhle imali yakhe uzokhona ukumuyisela njengamanje okungenjalo bafo sokwenza ngendlela yethu sidinga imali sicela ukuthi masihamba manje sifuna ukuthi sibuyele nemali kasisi njengamanje bafo sicela ngibambela la masisi lana kahle kahle lana bafo ilokuzani imali kazinhle mina ngisazoyihlanganisa ningiphi isikhathi kanjani ngoba mhlazalena enginikeza imali yakhe akakuphanga isikhathi wavedana imali wa-order phone ngoba ekuthemba bafo ngazi uqolimo umuntu osifazane pho bafo awengani mhlawumbe egoli yosebenza bafo efisimo bafo sicela ukuthi imali njengamanje sifuna imali bafo njengamanje nikeza usisi imali yakhe asabe imali singayitholile kungenjalo bafo sokwenza ngendlela yethu bafo ukuthi le mali igcine iphumile ayikho imali enginayo mina la njengamanje kodwa ngisazomhlanganisela uzinhle ngeke bafo sifuna imali thina manje ngaphandle imali yami la sifuna imali thina bafo njengamanje enze plan bafo sifuna imali njengamanje uzonginika i-Android yonke pho bafo Android yonke udayisa ama-iPhone bafo Android yonke pho kahle bafo kahle ufuna imali njengamanje kodwa leto besingayilungisa thina nozinhle ilungisa njani ungatholakala efonini ukhile ke njengamanje unginika i-Android ngizolungisa lo daba bafo njengamanje sifuna imali sifuna ukuhamba nemali kungenjalo bafo ngizokwenza ngendlela yami bafo ngizokwenza indlela yami angikhona bafo usinika imali uzokhona usinika imali manje bafo noma ngeke ukhona usinike nginikele liviki ngeke bafo iziningi kakhulu madoda no yazini ngicela ukuthi nimbambe bafo zethemba ngicela ukuthi umbambe vukani asambeni zinhle hayi zinhle ungabuka na uzothathani la so that imali yakhe izobuya awufuna i-TV ngiyithatha amafoni lawo ngiyathatha sambeni nawe impela sampela nje manje hawu ngedla iqola kodwa bafethu sengaze nihambe nethi kahle bafo wena buyele emuva sala lapho nje khona uzoqola abantu wena kahle bafo akithi uyiqola wena uqola abantu amaqola siyakhona ukudila nawo bafo asifakeni la imontweni lezinto lezi sifakeni la imontweni ifala le TV la imontweni zinhle amafoni ofakeni la ijustice yenzakalile ijustice zinhle ijustice uyitholile ngempela
Ngiyitholile bhuti, ngithanda ukubonga isilungisa country ingisize kakhulu. Lo bhuti lo bese ngihlumeze kakhulu ngoba bese ngizamile ukumthola yonke indawo. Ku Facebook angisamthola wangiblock, ku WhatsApp wangiblock. Nje mangimfonela nami amanamba ahlukene angimtholi. Inamba meke wezwa nje ukuthi mina uvala ifoni. Ayiqola ngempela leli, iqola ngempela. Umuntu oqola ngisho abantu besifazane. Kakhulu bhuti, bengizame kakhulu ukumthola lo bhuti lana futhi ningisize kakhulu, bengazi ukuthi ngizoke ngiphinde ngiyithole yini justice. Kodwa uthi urana ibusiness kodwa at the same time ukhona ukuthi eqola abantu inkinga kakhulu ukuthi lento yakho uyayenza ngempela because bengibona ku Facebook lokho waposta ama-phone uyaposta nje uyaposta kanti ekugcineni uqola abantu kanjena. Hayi no sisi sibonga kakhulu kwisilungisa country TV uma usizo ulitholile uyabo. Nawe lapho ke mbukele ekhaya uma thu unenkinga khona umuntu oqolile noma mhlawumbe ethi uqola imali yakho uqole ifoni labantu abadayisa amafoni makhona oqolile ungathinta isiyalungisa TV izokhona ukuthi uthole usizo usizakale ijustice yenzakala imali yakho ibuye nefoni yakho futhi ibuye. Siyabonga.